Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumisa-ke uNkulunkulu kakhulu ukuthi sikwazi ukuhlangana useshilo umama ukuthi sesibaningi la amasonto acishe alandelane sikhona sibuye sibe indlala-ke nokho kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu siyamdumisa ukuthi sikwazi ukuba kanye nani ngoba nathi sihambe simkhumbule kodwa kukho-ke esingakwenza. Ngithobe-ke ngibingelele abefundisi omama befundisi ngibingelele obaba intombi ney'nsizwa omama no-Sunday school. Niyaphila Sunday school? Oh, nibuye nini kade nifunda khona? Nile ngale? Oh, okay. Ngibingelele noShayela Insimbi umphathi wohlelo egameni lenkosi uJesu Kristu, ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukuthi ngiqale ngokudlula kulezi nyemezelo ezila into enhle ukuthi siyaqopha ku-WhatsApp naku-YouTube ama-date umuntu uzobuya walandele ngoba ngazi noma ungaphinde yini kodwa-ke umuntu uzolalela kuzo lezi nkonzo. Isiseduze-ke i-Pastors Seminar ngeke ngathi ukuyichaza kancane phakathi ngesonto. Pastors Seminar iy'nkonzo zabefundisi kodwa kuzwakala kahle ngokuthiwa i-Pastors Seminar phela abantu abakhulu labo ngothi inkonzo zabefundisi futhi ushumeza abefundisi wena ubani ushumeza abefundisi. So ngiyahlonishwa-ke kuthiwa i-Pastors Seminar izoba ngomhla ka-1 kuya kumhla ka-3 ku-October kuwo lo nyaka. Inkonzo yokuqala izoba ngo-4 ntambama mhla ka-1 bese ziba u-4 ngokucabanga kwami asikakaqedi ukuhlela nalo ngibele bese kuthi-ke ngomhla ka-3-ke izongena ekuseni ngo-9 phakathi nesonto ngoba befundisa imali singabaphazamisi. uLwesibili, oLwesithathu noLwesine siyakholwa ukuthi abangasebenzi kunina bayobakhona silekelela lakudinga ukulekeleleka khona. Inkinga yami-ke nginayo angazi-ke noma bafuna ukusho last minute nabefundisi kuze kube manje abefundisi abathe bayeza bawu-20 so kusho ukuthi bancane. Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi usazobathinta abezayo ubunenhlelo zakhe asazi kwenzakalani futhi uma bewu-20 kuthanda yena abaningi labo bantu. Asidluleke inkonzo zabasha zimqala ngomhla ka-13, 14 and 15 kuDisemba. Izinkonzo zabasha abantu abaqaleke balungiselele ikakhulu isipheko ne-transport abasuka kude. Ngiyakholwa abefundisi bazosiza balekelele ukuthi kube kuhleleka abasha abezayo bakwazi ukulungiselela kusekude. Ngomhla ka-7 kuDisemba sinomshado njengoba nje sinomthembiso nje sinomshado usemafakatini mangitshela umhla ka-7 uMgqibelo. Siyadlula-ke lapho ngomhla ka-20 kuDisemba mangaphazanga ngoLwesihlanu izinkonzo zogogo nomkhulu ngomhla
ngomhla ka-20 kuDisemba izinkonzo zogogo nomkhulu. Ngomhla ka-16 and 17 kuNovemba sizobe siseNkomazi ePhiva noma eMalelane egama elikhudlwana ngaseNelspruit eMpumalanga Province. 16 and 17, 16 uMgqibelo nangomhla 17 ngeSonto sizobe siseMpumalanga uNkulunkulu esigcina. Bese kuthi-ke yabo ukuthi ngihlehla nazo iqale kwezabasha ngizangancela. Bese kuthi-ke ngomhla ka-29 kuSeptemba isande ezayo uma ngabe ngaphazama makuthi ngibala kahle. Sinenkonzo eRosbom eLady Smith eMnambithi kubaba uDlakude. Ubaba uDlakude abantu ngemininingwane bangathintana nobaba uDlakude sizobe siseRosbom eMnambithi isande kuphela. Bese kuthi ngomhla ka-27 ku-October sise-branchini eBergville. 27 October sise-branchini eBergville. Bese kuthi-ke namhlanje mhla ka-22 siqale umkhosi womusa ka-5 days. Hhayi-ke ngicabanga ukuthi konke bekungaba izimemezelo sengiqedile ngakho. Osekusele-ke kubuye kubonakala. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi-ke sihlangene ngale ndlela. What a mighty God we serve. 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 What a mighty sihambe kahle eJozini izolo besisejozini. Sidlulisa ukubonga kakhulu kubantu baseJozini basiphathe kahle nomndeni wakwaMpontshana okuyibona ubusikhostile itende belimendleleni khona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamkholwa ukuthi uzoqala umsebenzi. Bakhona abaningana uma bengitshela bakwaMpontshana bathi akuvuleki i-branch. Ngiyakhumbula ukuthi kungakafiki i-COVID angisayazi iminyaka sike saya eJozini, kodwa-ke kwabuye kwaphelela obala isitha-ke sihlale singena. Siyakholwa ukuthi manje uzokwakheka umsebenzi besilapha eJozini kwi-area okuthiwa isemabhanoyini ngasoThokothini, kodwa nje kuhle sithi ngasithi emabhanoyini. Sibe nenkonzo imvula ibina ngendlela emangalisayo, ubanda kanti liyakhithika entabeni zaseDrakensberg nakoMnambithi. Likhithikile impela kakhulu, yikho ukubanda ngendlela okubanda ngayo. So-ke siyaphatheka kahle, siyambonga uNkulunkulu nabazalwane becula kamnandi. Mawulalela-ke uzwile mawulalelile u-MC wakhona, hayi cha uyashaya. Sekusele usim-upload-ke kwividiyo nimboneke bukhoma ukuthi hawu uye lo muntu locula kangaka. Nisawabuka nje ku-YouTube, niyawubuka ku-YouTube na-subscribe. Ngibona ngokungathi abantu abasa-subscribe. Asidluleke, bengifisa ukuthi ngiyisho leyo nto ngoba bengakayisho. Nabo bezwe bajabule, siphatheke kahle, siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi sizophindela ngendlela ikhehla lakhona lesijahe ngayo ubaba odlala ubaba uMpontshana besimemile. Hayi bajahile njengoba ngibathe nje ngeke kwenzeke kulo nyaka baphatheka kahle. Ukuthi ngeke sikwazi ukuya kulo nyaka. Usuphelile nawo lo nyaka usema.
ngendlela abajahe ngayo ukuthi sibuye. Kodwa-ke siyamthemba uNkulunkulu ongahluleli icebo lakhe lingevizwe umuntu. Uma ethanda kulowo lonyaka kuzokwenzeka. Noma mina ngithi kugcwele, uyena ohlela ngendlela yakhe. Ngithanda ukuthi ngidlulise lokhu ukuthi kunomzalwane waseBhamshela. Umzalwane waseBhamshela ongaphathekile kahle, osesibhedlela. Ngiyacela ukuthi simkhumbule emkhulekweni yethu. Sengizoguqa manje ngikhulekele izwi, naye ngizomfaka khona. Ngifisa nani ningene kuko simkhulekele. Asisebenzi-ke thina njengenyanga. Asisebenzi njengenyanga. Inyanga ukuze imthakathe umuntu. Ubani wangitshela ukuthi ifunani? Ifunani? Cha, ngike emalini. Ifuna igama lakhe. Ifuna igama. Thina sithandaza uNkulunkulu obona inhliziyo ukuthi sithandaza ngobani. Ngiyakuzwa lokho? So-ke le ndaba yokufuna igama, ubani yena lona phela khona somemeza, simemezani thina embizeni. uNkulunkulu mose uthe Nkosi lo mzalwane esimkhulekelayo waseBhamshela uyazi ukuthi ubani. Asisebenzi njengenyanga. Lento ifana nokuthi uma ngithi kuwe ngiyalinganisa, ngicela ungithwale ngomkhuleko. Asikho isidingo sokuthi uthi sithandazelane. Ngoba uNkulunkulu uyazi asisebenzi njengenyanga. Nayibona lo nto le, asikhule manje abazalwane. Lo moya lo uthanda ukuhlala uqhamuka, siphume nje kuwo. Uma ngelinye ilanga uMondlo yakhuluma kumuntu athi ngiyalinganisa, thandazela uBabomthembu. Musumfonela uBabomthembu, uBabomthembu unayiphi inkinga kuthiwa ngithandazele. Cha, ngithandazele wena. uNkulunkulu uyayazi inkinga. Nayibona lo nto, asifuni izinto ezifihlakele. uNkulunkulu uzokwambulela mayithanda, mayingathandi ngeke akwambulela. Kodwa ngiyasisebenzi njengenyanga. Hawu inyanga ifuna igama, ithi omkhwifaka umbize ebusuku. Hayi, asibizani thina ngamagama. uNkulunkulu uyazi ukuthi sidila ngobani. Sizothandaza-ke simkhumbule lo mzalwane uyagula usesibhedlela. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzophila ngoba uNkulunkulu ophilisanayo. Ngelinye ilanga uPawulu ubhala incwadi mangaphazama uTimotheyu lapha ekugcineni wesibili uyabala uthi uTrifoma wamshiya egula. So ukuphilisa umuntu akukhona komuntu okwakhe. uPawulu uphilisa abantu abaningi kuze kuthathwe indwangu emzimbeni wakhe zibeke kwabagula ubasinde. Kodwa khona abathandazela wacela wancenga uNkulunkulu akazange abaphilise. Ngoba kuyena uPawulu ophilisayo. Ngisho uTimotheyu wayephethwe yisisu. Mawufunda uthi Timotheyu uphuza kancane iwayini ngenxa yesisu sawo. Kusho ukuthi wayesehlulekile uPawulu ngegama leNkosi uJesu. Ngoba iyona ephilisayo, iphilisa emthandayo, engathanda ukumphilisa embilisi. Siyahambisana bazalwane. Sifuneka siqine nje sikwazi lokho sikwamukele. Yikho lapha kuThesalonika lithi izwi leNkosi khulekani njalo. Thokozani njalo kukho konke nimbonge uNkulunkulu ngoba kuyintando yakhe kuKristu Jesu. So kuyo yonke into eyenzakalayo empilweni yakho noma kabani kuyintando yakhe. Okwethu kwenzani? Ukwamukela. What a mighty God we serve. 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 What a mighty
egameni lomfowethu uJesu Kristu sisondela kuwe. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzela khona. Njengoba ushilo ezwini lakho wathi sibonge konke ngoba konke kuyintando yakho kuKristu Jesu. Siyabonga ke Nkosi ukuhlangana ngale ndlela ngikhulekela umntwana wakho Nkosi osesibhedlela. Siyacela Nkosi uhambise izwi lakho ulithumele njengoba ushilo kwi-1:7 verse 20. Usithembisile Nkosi ukuthi umkhuleko enziwa kule ndawo yayiphendula futhi sikubonile lokhu uyiphendulile. Siyacela Nkosi ukuthi umphilise umntwana wakho esibhedlela. Sithuma izwi lakho elinamandla ngokuyi-1:7 verse 20. Okwathi abantwana bakwa-Israyeli bekhala ngenxa yezinhlupheko walithuma wabakhulula emathuneni. Mkhululeke naye Nkosi ethuneni. Mkhulule kulesi sifo. Ngegama likaJesu ophilayo ngithuma izwi lakho elinamandla. Ngimfafaza ngegazi lakho ngigcoba amafutha kaMozingcwele. Siyacela Nkosi umnikeze amandla emzimbeni wakhe obunayo. Siyakhuleka Nkosi ukuthi uphilise Moya oNgcwele owavusa uJesu kwabafileyo. Mvuse. Sicela Nkosi kulo leli sonto aphume esibhedlela akhululwe. Kakhulu Nkosi siyacela kube yintando yakho. Asifune yethu kodwa yakho kodwa Nkosi besicela. Ingakho siguqa sikhuleka sithi Nkosi wena ungahlulwa lutho odalele izulu walendlala odala umhlaba ophanyekezela. Umhlaba wonke wakho nokugcwala kwawo. Ushilo kwi-Isaiah 53 verse 5 wathi ngemvimbo yakho siphilisiwe. Yelula isandla sakho sokunene sinamandla usibeke phezu kwakhe umphilise. Sikhulekele izwi-ke manje Nkosi siyacela ukuthi ukhulumisane nempilo zethu. Nami ngihlale phansi ngilalele ukukhuluma kwakho usebenzise lo mzimba oyibumba. Njengoba izwi lakho lisho lithi lenzeko sinayo kulo leli bumba ukuze udumo lungezi kithi luye kuwena Nkulunkulu wethu. Ingakho sithi uJesu Kristu uyinkosi ngoba uma sisho njalo udumo lonke luya kuNkulunkulu Baba. Ngiyacela ke Nkosi ube nathi usiphathelele enkonzo uphathe izwi. Wonke umuntu ozolizwa izwi limsize limphilise. Ogulayo enyameni aphile, ogulayo ephefumulweni aphile. Noma onayiphi inkinga ngenxa yezwi lakho. Ngoba likhali linamandla kunenkembe esikanhlabathi zombili. Lihlaba lahlukanise umkantsha namalunga. Lihlaba lahlukanise umoya nomphefumulo. Lahlulela imicabango nezizindlo. Akukho okusithekileyo ongekho bani. Izwi lakho ligijima ngaphezu kombane. Izwi lakho lidabula amanzi lidabula umlilo. Ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga-ke uNkulunkulu ngakho konke-ke asesenzele khona. Siyamkholwa kukho konke. Izolo-ke ejozini besinenkonzo ebiwu-part 3 yokubonga uNkulunkulu. Part 3 kusho ukuthi namhlanje siqhubeka-ke no-part 4. Obani abayilalelile inkonzo yezolo esejozini? Cela izandla phezulu. Abanye abayilalelanga. Inga-ke le ngoba u-part 4 lesigijima nayo. Manje-ke kunegephu-ke wena ungezwanga izolo ugcine kuthiweni. Engabe yena u-part 2 no-part 1 usakhunjulwa yini? Engabe usakhunjulwa yini? U-part 1 ngikhumbula kahle osekuphumulele. U-part 2 useyandabheke lotheni. U-part 3 usejozini. U-part 4 unamhlanje la. So kula lezi kronike zokuqala chapter 16 verse 34. Izikronike zokuqala chapter 16 verse 34 sikhuluma ngokubonga uNkulunkulu. Ngokuba umusa wakhe umiphakade. Bonga uNkulunkulu ngokuba umusa wakhe umiphakade. Ngiyazazi ngi-aware inkonzo ezilengayo ezinophathibani abangaphelile. Umkhuleko usasele. Igama lebandla ngisalikhumbula lagcina lingaphelile lisasele. Inkonzo besingayo ngesonto edlule sakhuluma ngo-part 1 kuphela isele. Namhlanje siqhubeka no-part 4. So ngi-aware ngazo zonke lezi zinto.
So ke ilo omgibelo uthi angenze lokho engikwenzayo. So ke siyoqeda ngelanga siyoqeda ngalo ukuthi nini namanzi. Ukuthi mayithanda singaqedi la kwenye iphathi soyiyekile ngingaka. Makuthanda yena mina akukho engibukisana nayo. Kufundeka kanje-ke verse 34 iziKronike zokuqala chapter 16. Bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umiphakade. Kuxhumanile-ke njengoba siqala umkhosi womusa ukuthi sikhulume ngomusa. Kuleli vesi zonke lezi inkonzo ngiqala ngalamagama engiwashoyo. Uthi kuleli vesi siyatshelwa ukuthi masimbonge uJehova, asicelwa, asinengwa i-instruction. Emasosheni-ke kuthiwa you comply and complain later. Makuphuma instruction emasosheni kumele uyenze bese uthi uma usuyenzile kube ma wenze njani ukhonona. Awukhononi ungakayenzi. You comply and complain later. So ke leli izwi liyasitshela bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umphakade. So kufanele simbonge. Wagcina nini ukubonga uJehova? Wagcina nini ukumbonga uNkulunkulu? Ngoba kumele simbonge. Ngisakhuluma-ke ngendaba yokuthi you comply and complain later. Kukhona indaba esake sayixoxela uMama Mtsibande la eminyakeni embalwa edlulile engakafiki iCovid bazoyikhumbula abanye mase ngixoxa izobasiza abanye. Kunesosha elalikholwa lisindisiwe lihlukunyezwa umphathi wamasosha, lihlukunyezwa ama-colleagues ngoba linjani lisindisiwe. So ke akuhlukumeze umphathi lihlala lihlukunyezwa njalo nje ngenxa yegama lenkosi uJesu. Athi kuJesu noma benithuka benihlupha thokozani ngokubunguzo wenu mkhulu ezulwini ngoba nabaprofeti enibandulela abanandulelayo nabo bahlushwa. Ngelinye ilanga-ke umphathi wamasosha ngoba you comply and complain later efuna ukumhlukumeza amkhombisa imoto athi ngena kule moto uyisusa uhambe uyipaka lapha. Ayi bamhleke laba bantu. Ngavela ngene leli sosha lithandaze lishawukhiye isuke imoto lifike libeke la libeka khona. Bamangale bonke ushintshe ukuhleka kube serious. Shintshe ukuhlala kudlala ngayo zonke izinsuku kube serious. Ihambe kanjani le moto? Akazi na yena akazi ukuthi babuzelana. Ngoba kuthiwe comply and complain later. Wavela ishaya isikhiye yasuka imoto yomalanga. Into edala ukuthi bamangale bamhloniphe kusukela ngalelo langa yayingena nje. Yayingafanele isuke. Babemhlukumeza ngoba befuna ukuthi mayihlula le moto isosha leli libaphethe limshaya. Ngoba wayishayo ngenxa yokukhona. uNkulunkulu wenza lento okuthiwa i-impossible. Wenza kwahamba imoto engena njini eyigobongo ekade yama isibozi isiporokoro. Washawukhiye saduma wasidrayiva sahamba sama washintsha ukuhleka nokugxeka. Bamangala imoto ihambe kanjani. Ngani ngoba you comply and complain later. Nathi uNkulunkulu uthi ngeke uma ungafani nomntwana ngeke ungene embusweni wezulu. Umntwana akacomplain, angikhulumi ngengane nje umntwana. Mawumthatha umlalise embhedeni umshintsha ithini pampers. Akabuzi ukuthi umshintshelani. Yebona lo, mawumthatha usubona isikhathi sokumgeza umfaka emanzini umgeza akakubuzi umgezelani. Yilento efunwa ezulwini. Sifuna sifane nabantwana. Singacomplain. Yikho into ayizonda uNkulunkulu njengokcomplain. Ngiyadlula-ke ukuthi igama eliswele lavela ngase ngisho ngesingisi base kubuya le ndaba yesosha. Bengidlula-ke endabeni yesosha. Lithi-ke leli vesi bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umphakade. I-instruction siyatshelwa ukuthi asimbonge. Kuleli vesi sithola izinto ezimbili eziyizizathu zokumbonga. Isizathu sokuqala ukuba muhle.
Isizathu sesibili ngokuba umusa wakhe umi phakade. Ngachaza-ke iselotheni ku-part 2 ngephuzu lokuqala ukuthi asimbonge ngokuba muhle. Ngagcina sengithi ubani wakwambona uNkulunkulu siloze sithi muhle nje. Akamuhle lokho esikushoyo thina uba muhle ngobuso. Asimazi noma muhle noma mubi asingeni nawo. Muhle ngemisebenzi yakhe. Imisebenzi yakhe emenza abe muhle. Ngakho-ke saqeda-ke lotheni lapho seza ku-part 3. Siqhubeka-ke nephuzu lesibili elithi masimbonge ngokuba umusa wakhe umi phakade. Nayizolo-ke ejozini besikhuluma ngomusa wakhe. Namhlanje sizoqhubeka ngomusa wakhe. Masimbonge uJehova ngokuba umusa wakhe umi phakade. Khona into engiyiphawulile izolo. Kuleli gama elithi umusa wakhe umi phakade. Akushiyo ukuthi umusa wakhe umi kuze kube phakade. Kodwa umusa wakhe umi phakade ngoba before kube yinoma yini wawukhona umusa wakhe. Umile uzohlala umile. Manje masithi kuze kube phakade sisho ezifuqala manje umusa wakhe kuyoze kube phakade. Cha umile nje. Umile umusa wakhe phakade. Ngifisa-ke siqale ngokuqhubeka nendaba yaseBethesda besikhuluma ngayo. Baningi abathe bayilalelile izolo. Besikhuluma ngendaba yaseBethesda, ichibi laseBethesda esithola kuJohn chapter 5. Angiqedanga izolo. Ngifuna ukuthi ngiqhume lapho. Kusemqoka ukuthi mawungenaye uWhatsApp ube noWhatsApp ngoba uzosala. Enye inkonzo izophela ukwafi iqhutshwe kwenye indawo. Mawungayilalelanga uzovela udunyelwe ikhanda ungazi ukuthi ukuphi-ke manje kwenzakalani. Engizokuthinta izolo kancane okokuthi igama elithi Bethesda ngesiHebheru lisho ukuthi house of grace or house of mercy. So-ke kuleli chibi kwakunempheme ewu-5 esangweni lezimvu okwakuhlala khona abagulayo. U5 siyamazi usho umusa kaNkulunkulu. Yingakho sisemkhosini ka5 days ubuwodwa uyakhuluma ukuthi sikhuluma ngomusa kaNkulunkulu. So-ke laba abantu-ke ababegula behlezi lapha babehlezi echibini eliyi-house of grace bephansi kwempheme okungumusa kaNkulunkulu ngoba impheme yayo-5. Siyayazi indaba. Sizoyiqala la-ke kuverse 8. Emva kokuba uJesu embuzile ukuthi uyathanda ukusinda na, ngitheke izolo ejozini wayesevuma izono zakhe. Mayiqeda ukuvuma izono zakhe uJesu kuverse 8 uthi sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Uthi kuverse 9 wayesephila masinyane lo muntu. Wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. Kwakuyisabatha ngalolo suku. Nginombuzo noma-ke ngeke ngiyithole impendulo. Yini eyenza lo muntu waphiliswa? Yini eyenza lo muntu waphiliswa? Lithi izwi lenkosi. uJesu wathi kuye sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Uthi uverse 9 wayesephila masinyane lo muntu. Wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. Yini yamenza waphila? Ukholo. Siyakwazi ukubona ukholo. Yabonakala. Sobonakala ngani ngezenzo. So-ke partially kancane ngiyavuma kodwa ngivuma. Angivumi ngivuma uhalf ngoba vele lokho wakwenza ngokukholwa. Kodwa ikhona lento yamphilisa. Waphiliswa yizwi, waphiliswa ukwenza izwi. Uthi uJesu sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe. Utshela umuntu onjani olele phansi iminyaka ewu-38. Uyabona ukuthi sihlulwa ukwenza izinto ngoba sililalelizwe.
Mhlambe mina kodwa kuthiwa sukumtha abathuhlala ukuthi engangiyazi usengihlala iminyaka ngo-30 ngisukuma kanjani. Ngibambe ngisukume. Leyo lonto le usukunyiswe ukulalela kakuzananga nenyama negazi. Asisizakali thina ngoba sikholwa ngokubona sifuna sikholwa ngokuthini sihamba ngokubona sihambe ngokukholwa. Yikho ngithi ngiyavuma kancane ukukholwa kodwa akusho ukuthi abantu abaphendulwa imikhuleko yabo bengakholwa. Kodwa ingoba sifuna ukufana nabantwana kuthiwa sukuma ohlakaniphile uzothini uthi ngisukume kanjani ungibona sengihlala iminyaka yo-38 kodwa wavele wazama kwasukumeka ngoba kwasekusho uJesu wathi sukuma. Thina zenzeka izinto kithi ngoba sifuna ukulalela siyabuza siyacomplaina. Yazi lo muntu udlala ngami uyangibhuqa uhlekisa ngami ukuthi ngizosukuma kanjani azi ukuthi angikwazi ukusukuma. Kanti lo shila akasekho kule level usekumoya sukuma uthabatha uhlelo lakho uhambe wasiyasukuma walithabatha wahamba. Uphiliswe ukulalela yebo ukuhamba nokukholwa kodwa ngithi nokholwayo wayengabuza athi udlalelani nami Nkosi Jesu ngoba uyazi sengihlala iminyaka yo-38 ngingakwazi ukusukuma. Msho lana ngisukuma awungibeki nesandla awungibambi nokungibamba ngithetha ngisukume. Amandla okukholwa kodwa ngaphezulu kwalokho ngifuna ukuthi ngithi ukulalela. So azenzeki izinto kithi ngoba sinjani asilaleli. Nangu ngiyalenganisa nangu umuntu uyafunda esikolweni akaphasi noma ingane iyafunda iphasi bese ngikhamba ngithi mnalalela yabo ndokuphela lo nyaka uzophasa. Umike yathi enhlizweni uthi ngizophasa kanjani bengangisize ngenzi lutho sekuphelile ngeke saphasa ngoba mina sengishilo ukuthi njani uzophasa. Ngiyabona ukuthi silahla ekuzameni ukuhumusha into ekhulunywayo kanti ngabe wena uyayenza yamukela uzophasa sekuphelile. Mhlawumbe uyalapha e-driving school la kungaphaswa khona noma la kudizwa khona kuyadizwa ngiyazi ukuthi umthetho wakhona bese ngithi mina hamba uyelaphaya ungadizwi kuyisona kodwa uzofika uphasa. Usuthi wena uzophasa kanjani enganginiki imali ofanele ngiyikhokhe sekuphelile khona sekuvele kwaphuma ngewini. Yikho Matthew 21 verse 22 ethi nakho konke niyakukhulekela nikholwa nikwamukela hayi niyokwamukela senikwamukela ishala lapho le ndaba into izwe elikhulunywayo livume ukuthi selenzekile ikakhuluma kuyizwi likaNkulunkulu. Khona lento engiyenzayo ngayifaka uNkulunkulu kuyona uthi abantu abaningi aba-understand ekhaya lezwi ababoni ukuthi ngandlela thize igroup enkulu uNkulunkulu uyawususa kimi umthwalo wokukhuleka ngoba bengikhuleka nawe nageni nawe uvula le VN ufuna umkhuleko sengiyakhuleka ngivula le VN ufuna umkhuleko sengiyakhuleka wathi angiphiphe imkhuleko. Naw kukhona abantu-ke abacela umkhuleko wokungena phi emkhosini and baningi angisho futhi ukuthi akayeke kodwa abanye aba-understand ngoba ukuthi mayithi ngicela umkhuleko besithi umkhuleko wami u1 Samuel chapter 1 verse 17 sengiqedile. Wena hambe ku1 Samuel chapter 1 verse 17 mawufunda khona uthola umpristi ethi kuHana makube kuwe njengokucela kwakho sengiqedile. Wena ucela ngikukhulekele mina sengithe makube kuwe njengokucela kwakho and ngisho ngezwi sengiqedile. Awuzongizwa ngithi angicela sithandazele cha ngiqedile ngoba ngisho izwi makube kuwe njengokucela kwakho. Abanye ke kungenzeki ngoba uthe enhlizweni yakhe uba ukuthi abantu akamkhulekele umnika ivesi ngicela ivesi mina. Niyibona lona indaba ilahleka lapho izinto zingenzeki. Ngimikeziwe ukukhuluma izwi lenzeke. So manginikeziwe mukela noma yini kakhulu uma ngisekumoya. Yikho ngeke ngithi ungitshele uma usubona sengiphaphazela ngisekho kumoya.
ngoba mangasekho umoya ngeke kwenzeke. Kodwa mangikutshela into ngikumoya, wokwazi ukuthi ayishiwo yimina, ishiwo lo mgibelo isiyenzekile ukwamukele lokho. Ngoba mawucomplaina uzibuza into eziningi akuzukwenzeka, vele bese uyasho ukuthi vele ubengathandazanga insibane. Kanti mina bese ngiqedile. Abakulalelayo bakwenze usuke sekwenzakele. Ngoba esisifundayo ngokukhulu ekukholweni akuyona yonke into ozoyikhulekela, enye kufanele uyikhulume bese iyenzeka. Ngake ngachaza indaba yangale angikhulume ngendawo, kodwa ngikhuluma ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi sebesithathele le ndawo ngathi mase ngiplana ukuthi ngizoya khona, wathi kimi angisakwazi ukuzilwela izimpi zami. Musukuya ngoba mawuya lapha khona into ozoyikhuluma, mawusuyikhulumile bese kufanele mina ngiyenze. Ngoba sesifike kuleli zinga la kufanele mangikhuluma into ngingakhulumi into engalungile. Ngoba mangikhuluma into engalungile uNkulunkulu kuyamphoqa kufanele ayenze ngoba usenginikela umandla ukuthi into engiyishoyo makayenze. So kufanele ukuthi ungayi ngoba uzoya lapha into ozoyikhuluma ngobuhlungu benhliziyo kufanele ngiyenze bese bethi uyathakatha. Uyazi ukuthi kwenzakalani? Ngazi kwadlula inyanga engane, omunye umzalwane ojwayelene nabo waya kubona wafika waxoxa bathi niyazi ukuthi le ndawo esenidlila kuyona kanzimane ekaNkulunkulu eyebandla. Bathe ayisiyeke ungasayikhuluma le ndawo, sekufe ingane. Hawu athuke lo ingane ibulawe yini? Umalume owadayisa le ndawo sayithenga kuye thina. Uthe mayisezwile usebedlile atshelwa futhi mina wayakubona ingane zakhe abashana bakhe waxabana nabo wabathethisa ukuthi bayidlelele. Wayesethi nizobona. Aliphelanga iviki ingane encane yakhona yafa. Bakholelwa ukuthi kulawo umalume. Ifika kimi le ndaba lo ixoxa yakazi usethi mayiqeda ukuyixoxa usethi uNkulunkulu uyabona ilento engangisho ukuthi uzuyalapha ngobuhlungu enhliziyo ukukhulumile bese ngiyayenza. Ngabe bathini laba bantu ngawe manje? So ngamanye amagama kufanele sizi understand izinto simlalele uNkulunkulu ngoba uma singamlaleli kukhona izinto ezizokonakala. Le ndawo siyaphunyelwa isidumbu, ingane yafa. Kubangwa le ndawo sibangelwa mina umalume ethi ngayidayisa kahle le ndawo lena nikwevelane nayo. Waphambana amagama ake kwakhulunywa egcina ifile ingane. Ukuthi kubulawe yini mina nje uNkulunkulu ngitshela ukuthi ngakutshela bathi ungayi wenza kahleke walalela. Usuyabona ukuthi kuthiwani ngomalume uthi uyena ukulela ingane. So kuthina sizilwela izimpi zethu, silwela ubani? uNkulunkulu. Angikho-ke lapho ivelile ngoba ngizama ukuchaza lento yokuthi izwi linamandla angakanani. Into ekhulumayo uNkulunkulu inamandla ngendlela emangalisayo. Ngakho ungabe ukhuluma enganeni yakho ukuthi isilima wena uphasi isidomu ngoba izoba yileyo nto osuyikhulumile. Ukhale wena futhi usuyaguga la ufuna ingane isebenze kodwa ayikwazi ukwenza ngoba amazwi akho awakhuluma phezulu kwengane. Asidluleke bengichaza la-ke ukuthi uthi uJesu sukuma uthabatha uhlaka lwakho uhambe. Nempela lo muntu wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. Uphiliswe ukulalela, uphiliswe ukwenza izwi, kwahlanganiswa nokukholwa kwabo. Lithi-ke kuverse 10 base bethi abaJuda kophilisiweyo yisabatha namhlanje akuvunyelwe uthwala uhlaka. Lithi izwi lenkosi verse 11 waphendula wathi ongiphilisileyo nguyena othe kimi thabatha uhlaka lwakho uhambe. Onjani engimlalelayo? Ongiphilisileyo. Uyamlalela ni wena okuphilisile? Uyamlalela ni wena okusindisile? Noma unamahloni? Ngikhuluma izolo ngokuhleba ukuthi sona isihlula abazalwane leso ukuhleba ngoba uyasaba ukumtshela umuntu esefika nezindaba ehleba. Uyasaba ukuthi hey musuhleba mina ngizwana nokuhleba. Usaba yena kunokusaba uNkulunkulu.
lo uthi noma ngabe isabatha noma kulona mina kodwa ongiphilisile uthe angithabathe lokudla olwakho uhlaka uliphethe nolwakho uhlaka yini uhlaka mhlawumbe ufuna si-understand lo uhlaka yilento abekadelele kuyo mayihambe liphethe ubonakala ngalo ukuthi kadelele khona usephilisile. Yibuza ukuthi wena olwakho uhlaka mawuhamba uliphethe na ilupho lwakho uhlaka ukufakaza ngoJesu uyabatshela nabantu ukuthi uJesu kulande kuphi noma wena ulithabathanga olwakho uhlaka ubona usuhamba ngoyibhapela ufaka izandla ephaketheni usumuhle engathi awukwazi uzidla izono phatha uhlaka lwakho ngoba ukuphilisile uthe sukumu uthabatha uhlaka lwakho awazange athi sukumu uhambe uhlaka lwakho lungolwakho uzungene phi emgodini uma ukade udayisa umzimba tshela abantu usize abadayisa umzimba ngoba mawungabasiza igazi labo lofuna ukuweba uma kade weba tshela abantu ukuthi ukweba kuyisono uzoliphatha uhlaka lwakho uzungene ethuneni mawusaphila nje unganobufakazi elithi izwi lenkosi onendodana unobufakazi onendodana uphethe uhlaka kodwa ongenayo indodana uhlaka kaliphethe uzozenza ngcwele ngishilo izolo laphaya futhi eJosini ngathi ngenzela umusa ngangiyisona esikhulu ngaphezulu kwenu nonke ngithini mangisho njalo ngibakhombisa uhlaka lwami wena olwakho ukhombisa abantu mawungena eTexini lakhipha uhlaka lwakho esikhundleni sokuveza uhlaka lwakho uliveza ulele kulo amazi-ke noma niyangizwa uveza uhlaka lwakho ulele kulo angichazele lento sisegruphini laka-WhatsApp uyakholwa usindisiwe kodwa ufakwe isithombe uxhuma iy'nwele usiza kanjani ukhona usizakalayo uveza uhlaka lwakho ulele kulo ungasikisekile ufake isithombe sakho usalengisa amacici uveza isithombe sakho ukwenza into ephika uNkulunkulu ngamanye amagama uveza uhlaka lwakho ulele ungaphilisiwe kodwa uzositshela usindisiwe wena yihlobo luni lesithombe oluvela ku-WhatsApp wakho abanye baveza amabhizinisi abo bayazidayisa kodwa kuzidayiseni kwakho ngebhizinisi lakho kukhona enokuveza uJesu awucabangi ngesihlehle nje kancane nganginalo lonke ilungelo uNkulunkulu esengibizile lokuqamba ibandla noma ngaliphi igama elifikayo kodwa I had to pray ngifaste ngithi inkosi nginike igama leli gama sishumayelile ngalo laba iy'nkonzo ezokuphathibani engasapho ngikugcineni asiqedanga ngoba igama elalingaphume kimi kulezi insuku ngeke ngakhuluma ngekhaya lezwi igama elingaphumi kimi kodwa livelela nesitori nje nami ngamangala ake sifunde ukwenza izinto eziveza uNkulunkulu mhlawumbe ibhizinisi lakho alihambi nje ngoba limveza uNkulunkulu igama lalo liyihlathi qambe ingane iqambe igama engathi uqanjwe umuntu ongakholwa uveza uhlaka lwakho ulele kulo ungaliphethe ngesandla asisho ukuthi kufanele ukufihla uhlaka luveze kodwa ubonakala unjani usindile uphilile hayi ulele kulo kodwa uzositshela ukuthi uphilile wena seniyangizwa manje yikho ngithe angizwa mangithi uveza uhlaka lwakho ulele kulo uthi kuJesu lo muntu ophilisiwe omphilisileyo othe thabatha uhlaka lwakho uhambe ngamanye amagama uthi anginandaba ukuthi ngitshela imithetho ithini esabatha yonke into engangitshela yona
aningenzelanga lutho. Ongenze lutho yena engimlalelayo ngokuthi angithabathe uhlaka lwami ngihambe. Kukangaki ungayenzi intando kaNkulunkulu usaba umthetho oshaywe uhulumeni, noma usaba umthetho ozenzele wena, noma usaba umthetho wakini ophikisana nokufuna uNkulunkulu. Usaba umthetho wesikole uyafunda noma umuthisha, usaba umthetho wesikole. Uthini okuphilisileyo? Ukutshelile okuphilisileyo. Le ndlela ogqoka ngayo ile ndlela okuphilisileyo athe egqoka ngayo, noma usaba abantu wena bazothini sengigqoka kanje. Sisaye ezulwini bafowethu. Ngaso sonke isikhathi ulalela okuphilisile. Ngaso sonke isikhathi ulalela wesabe uNkulunkulu ngoba umusa wakhe umphakade. Mawufuna lo musa uzokwenza lento uNkulunkulu ayikhulume kuwena. Awuzubana ndaba ukuthi omunye umuntu uthini. Yingakho umpostoli Paul mayikhuluma noTimotheo uthi shumayela izwi kuyisikhathi noma ngeyiso. Meaning kuzothi kuhlangenwe kumnandi amaphathi ukuthi uqolo kancane lesithandazo. Umuntu uthi ukuthandaza isibusa athini bakusho ngenhlanga ukuqala umkhuleko bagcine sebethoba. Qede lapho ushande noma bu5 minutes shaya ivesi uqede uqhubekane sengiqedile. Onjani lo? Ulalela omphilisileyo uphethe uhlaka lwakhe. Akalivezi uhlakelele kulona. OPetro noJohane beshayiwe, baboshwa bashaywa kwathiwa ningaliphathi leli gama. Izenzo chapter 4 verse 18 kuya 20. Lithi izwi lenkosi abaphathi abaFarisi basebebabiza babayala ngokuthi bangakhulumi, bangafundisi nakanye ngegama likaJesu. Njengoba nathi manje kulesi sikhathi sihlangana nabantu abasitshela ukuthi singasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Amabandla athembayo aqinile, amepulpit umfundisi ashumayele athi ngithethe udaka lweminye imizi, abize igama elithi uJesu Kristu uyinkosi ngodaka. Bese nabantu bagodole basabe, bathina abapostoli uma kuthiwa ningakhulumi, ningafundisi ngegama likaJesu. Kepha uPetro noJohane verse 19 baphendula bathi kubo, nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kuNkulunkulu. Kunabantu abakhishwe ekhaya lezwi ngenxa kaJesu Kristu inkosi, nabo baphuma esikhundleni sokuthi nqumani nina ukuthi kuNkulunkulu kufanele silalele nina yini noma silalele uNkulunkulu. Ngoba kusiyona into kansibande ukuthi uJesu Kristu inkosi. Verse 19 nophinde. Nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kuNkulunkulu na. Verse 20. Ngokuba thina sinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo. Iproblem yabantu abasatshiswa ngoJesu Kristu inkosi akukho abakubonile nabakuzwile. Ngikutshela ukuthi ozwile nobonile leli gama likusebenzela uthi ningamane ningixoshe ongiphilisileyo uthe uJesu Kristu inkosi. Umusa kaNkulunkulu omile phakade ukwenza ungathuli ngaleli gama, irregardless of the circumstances, but uvelulisho ngoba uyalazi ubonile ukuthi likwenzelani. Bahlupha abantu abangabonanga nabangezwanga. Bathi abapostoli ngokuba thina sinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwile. Umbuzo ukuthi ubonile leli gama likwenzelani? Vele ngeke likwenzele lutho uma ungakholwa. Ngeke likwenzele lutho uma ungalaleli. Walalela lokwathiwa sukuma uthabatha uhlaka lwakho uhambe. uNebukadnezar inkosi yaseBhabheli yabuza abafana bathathu umbuzo. Umbuzo nje uzwakala usimple kodwa ujulile ngoba ubiza ukufa kwabo. Uthi uNebukadnezar, Daniel chapter 3 verse 14,
Kungamabomu yini Shadrach, Meshach no-Abednego ningakhonzi uNkulunkulu wami, ningakhuleki esithombeni segolide engisimisileyo na? Kungamabomu yini noma kwenzeka iphutha? Mhlawumbe mina ngothi ayikwenzeka iphutha Nkosi, sengizwela ukuthi isithando somuntu sibasile. Oyophendula uthini wena? Kungamabomu yini na? OShadrach noMeshach no-Abednego baphendula enkosini, olaleli baphendula bathini? Nebukadnezar, thina sidinga ukuphendula kule ndaba. Ngoba inkinga yethu siphendula izinto ongafanele siziphendule. Bese uyona. Khona izinto, khona imibuzo edinga ukuthi uthule. Uthule ngathi awuzwanga kodwa uzwile. Umoya ongcwele akakutsheli ukuthi yini ofanele ukukhuluma. Bathi Nebukadnezar, thina sidinga ukuphendula kule ndaba, verse 17. Bathi uma kungenjalo uNkulunkulu wethu esimkhonza unamandla ukusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Kepha noma kungenjalo-ke, okungukuthi noma ngaba kasikhululile, kodwa makwenzeke kuwe Nkosi ukuthi asikukhonza onkulunkulu bakho, ngeke sakhuleka esithombeni segolide osimisileyo. Ngeke sakhuleka. Nginenkinga, angiqali ukisho lento, yazi ukuthi nginenkinga. Kunabazalwane, kunabefundisi abacasha ngegama lokuthi umfazi uthobela indoda. Uma ugana indoda engakholwa, igayisa utshwala bathi thoba indoda bugaye bese yakukhulekela. Nginenkinga naleyo. Nginenkinga ngoba laba bafana bathi thina sidinga ukuphendula kule ndaba. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonza unamandla okusikhulula. Noma ngaba kasikhululike, kodwa ngeke siguqe. Kwenziwa yini bathi abefundisi nabazalwane ogaya bese yakukhulekela? Yini ungamvezi uNkulunkulu wakho uqoshwe emzini uhambe? Uyathoba uyagoba ugaya utshwala bese kuthiwa uyakukhulekela kuzindoda isindiswa. I have a problem with that. Okungukuthi laba bafana bafanele bathini? Bathi ayilungile-ke sizoguqa sikhothama kwesikhashana bese siyazivuma lesono ukuthi siphonswe emlilweni. Abakwenzanga lokho. Bama ngoba banjani? Bazwile babonile ukuthi umusa wakhe umphakade. Bathi uzosikhulula kulo mlilo. Bathi noma ngaba kasikhululike kodwa ngeke siguqe. Okungukuthi we are prepared to die. Indaba kucashwe ngegama lokuthoba. Kuthiwa thobela indoda. Uma uthobela indoda wenza izwi. Njengani izwi lithi yenza isono. Ayinginenkinga mina. Qoshwe emzini uhambe. Bayithatha indoda yakho uma ingafuni ukuphenduka. Nawe usuzile ukudla wakukhulekela uyahluleka, ayixoshe uhambe. Thobela indoda, uzohamba uyogaya utshwala, wenza umsebenzi, uphake wenze yonke into. Kwenye indawo kuthiwa kufuneka uma usukhipha le nyama, qale wena uyidle. Hayi phela ngithobela indoda ngizoyidla. Uzongena kuliphi izulu? Siyahluleka ukumela uJesu wethu. Siyahluleka ukumrepresenta. Bese sicasha ngezwi. Senza exactly lento ekhulunywa kwisambulo. Elithi unganezezeli ngoba uyanezezela wena kuleli izwi. Lithi lonezezelo zonke inhlupheko ezibhalwe eBhayibhelini kuwena. Bese lithi ungasusi. Ukususa lokho okwenzayo. Ukuthi malithi uthobela indoda kusho ukuthi uyithobele kunoma yiphi into. Wena kuyindoda bese kuthiwa ikhulekela uzisho ukukhulekela. Ubani wakhulekela utshwala umuntu wasindisa ukukhulekela utshwala. Uzoyisikhogweni kodwa. Ngokuba umusa kaNkulunkulu umiphakade. Sizobona kanjani umusa kaNkulunkulu singekho prepared ukudela ukuphila kwethu? Singekho prepared ukubulawa ngenxa igama likaJesu.
kunezinto okungafanele siziphendule thina njengabantwana bakaNkulunkulu abenzelwe umusa omile phakade. Bathi uShadraka noMeshaki noAbednego thina Nkosi ngeke sikuphendule. Abawuphendulanga ngempela umbuzo mayithi kungamabomu yini, bathi ngeke sikuphendule thina. Kodwa lesokutshela ukuthi ngeke sikuqe. Ngakusho nje konke ofisa ukusho, but we are not going to bow and we are not going to budge. uJesu ukhulumile nabafundi bakhe echaza yona lento ukuthi ungahamba uphendula noma yini. Luka 12 verse 11 and 12 uthi ke epha nxa beniqhubele emasinagogeni nakubabusi nakuzo iziphathimandla ningakhathazeki ukuthi niyakuziphendulela kanjani niyaziphendulela kanjani nangokuthini nokuba niyakukhulumane ngokuba umoya ongcwele uyakungifundisa ngasona leso sikhathi okufanele nikhulume. Silawula umoya ongcwele uyasifundisa. Khona imibuzo okufanele singayiphendule, khona okufanele siyiphendule uma sithi umoya ongcwele asiphendule. Mhla usindiswa wenzela umusa ngesikhathi wemukela inkosi uJesu. Njalo ukukhuleka uRoma 10 verse 9 wenzelwa umusa, ungakhohlwa lo musa kaNkulunkulu omile phakade. Njalo ngothanda uRoma 10 verse 9 wenzela umusa. Verse 13 kaRoma 10 uthi bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayosindiswa. That is a guarantee. Awuzuthandaza uRoma 10 verse 9 kube ngathi akwazi usho. And ukusindiswa okukhulunywa ngakho la akushiwo ukusindiswa ezonweni kuphela. Ngisho esifweni sakho yiphi uzoma befakaze ekhaya lezwi thandazisa abantu uRoma 10 abasindiswe. Abanye bephethe isifo sokuwa qhaqheka umuntu aluleke izandla ebeyishwabele akwazi ukwenza izinto. uRoma 10 verse 9 ngokwenzizwe. Abanye bamthandaza uRoma 10 verse 9 kungenzeki lutho. Njalo mawuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi wamukela umusa phezu komusa. Uvuma nje sizinikeziwe lezi zinto ngokuba umusa wakhe umphakathi. Ufuna ukudlula kulelizwe First chapter 2 verse 8 kuya 10. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa nalokho akuvuyeli kuni kuyisipho sikaNkulunkulu. Kuyisipho somusa. Sisindisiwe bazalwane, sasindiswa ngomusa. Kodwa thina size nokukholwa Jesu waletha umusa lo omphakade osiyasindiswa. Iformula yokusindiswa, bring your faith. uNkulunkulu uzoletha ifavor yakhe kuwe. Ngiyathanda mase ngibiza ngefavor. Ngokuthi John 6 verse 44 uthi uJesu akekho zakini engadonsi ubaba. So ubaba akadonsi noma ubaba. Udonsa lo yamenzela ifavor. Lo yamnikeza umusa wakhe amdonsa kuJesu, uJesu amsindise. Kungenjalo phela ngabonke umuntu uyangena endlini yokukhonza uyasindiswa. Yabona mangake kubalwa bonke abantu abake bafika sihloko saqala ibali ngo-2011 la. Ngiyakholwa ukuthi mhlawumbe angafika 5,000 ngabe kugcwele leli bali. Kodwa ngoba kubona bonke abadonsiwe abangena bahlale, abona bonke abadonsiwe abangena ekhaya lezwi bahlale. Khona abangadonsiwe, khona abalethwe isithe esingusathane. Kodwa siyambonga uNkulunkulu osinqobisayo ngentodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. 2 verse 8 ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa nalokho akuveli kini kuyisipho sikaNkulunkulu. Kuyisipho somusa. Ufuna ulibambelele. Kuyisipho sikaNkulunkulu, mina ngithe somusa akukho ezweni lonke. Kodwa vele isipho somusa sikaNkulunkulu. Ngani na? Ngoba abaseRoma 11 verse 29 lithi uNkulunkulu akaguquki ngezipho zakhe zomusa nangokubiza kwakhe. So umukela umusa uNkulunkulu akaguquki. So asimukeleni umusa, asisondelweni esihlalweni sakhe somusa.
So ukusindiswa kwethu akuveli ngemsebenzi ukuze kungabikho ozibongayo. Ukuba singumsebenzi wakhe uKristu Jesu. Thema mbuka lento ngamanga. Singumsebenzi. Awuthi ngiphinde. Umusa asiwutholi ngoba siwusebenzele. Thina uqobo lwethu singumsebenzi wakhe. So akusiza ukusebenzela umusa. Lokho engikwenzayo ukuma la angimeli la ukuthi ngene ezulwini. Ngimela ngoba ngenzela umusa. Akuze ungenise ezulwini ukushumayela. Okuzongenisa ezulwini ukuthi ngenzela umusa. Yikho uJesu ethi kubafundi bakhe ukuthi imoya ngithobele ningabe nandaba ngoba lokho akusebenzi vele ngikunikile lawo mali kodwa thokozelani ukuthi amagama enalotshiwe ezulwini andalotshwe igama ezulwini ungenzelwe umusa. Umusa singena ngawo ezulwini. Lithi ke ukuze ngabikho ozibongayo asiwutholi umusa ngemsebenzi esiyenzile. Ngoba thina uqobo lwethu singumsebenzi wezandla zakhe uKristu. Okungukuthi ukufa kaKristu kwenza thina saba umsebenzi kaNkulunkulu. Sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisa ngaphambili uNkulunkulu kuba sihambe kuyo. Singumsebenzi thina sasesidalelwe imisebenzi emihle eyalungiswa before the foundations of the earth. Ukuba senze njani sihambe kuyo. Ngiyizwa mhlawumbe ngiyayizwa ngiyakuzwa. Ufike kube umsebenzi okufanele uhambe kuwo umsebenzi. Uyahamba nemsebenzini uNkulunkulu akwenze wayiwo na. Uyahamba nemsebenzini akwenze ukuthi ngiphinde verse 10. Ngokuba singumsebenzi wakhe uKristu Jesu sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisa ngaphambili uNkulunkulu kuba sihambe kuyo. Uyahamba kulo umsebenzi wena na. Ake ulalelele ngianalyze. Indaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa umsebenzi kaNkulunkulu esidalelwe wona umhlaba ungakasekelwa ukuthi sihambe kuwo. So ngamanye amagama sinikwe igama lebandla indaba yendlu kaJehova kuba sihambe kuyo ngoba siwumsebenzi wakhe afisa sihambe kulo. Iphinde ngiqhubeke. Kanjalo nekhaya lezwi lingumsebenzi wakhe esidalelwe wona ukuthi sihambe kulo. Ngiyabadabulela abantu abaphuma ekhaya lezwi ngoba baphuma emsebenzini abawudalelwe ukuthi bahambe kuwo bayaphuma. Ingakho uma iphuma umuntu ngentutuzo amazwi 1 John chapter 2 verse 18 and 19 elithi baphuma kithi babe ngesibona bakithi bayavela ukuthi bangabapheka uKristu ngoba vela kusibona bakithi. That is why bephuma ekhaya lethu. That is why bephuma entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngoba intaba yendlu kaJehova ingumsebenzi wakhe esidalelwe wona ukuthi sihambe kuyo le ntaba. Uyahamba wena kuyo. Uma uhamba kuyo uzobonakala ngokuphila impilo engcwele. Mawuhamba kuyo uzobonakala ngombala ukuthi ayilona kafani nabanye abazalwane. Khona into ekulomzalwane engafani nabanye. Yini ekulomzalwane? Ngoba ungumsebenzi kaNkulunkulu udalelwe ukuba sentabeni engumsebenzi kaNkulunkulu abesehamba kuyo. Ayinamthema yambula lento uNkulunkulu ngamangala ngikholwa ukuthi nawe ungangena. Ukwenze lokhu uNkulunkulu ngobe njani ecebile ngesihawu futhi ngokumusa wakhe umphakathi. Izinto ezimphoqile nje wasenza sawo umsebenzi wakhe wayenza intabeni yawo umsebenzi wakhe okufanele sihambe kuyo. Wasesakhela ikhaya lezwi thina sonke sinamabandla ahlukene esisekhaya lezwi. Sakhela ikhaya lezwi elifake onke amabandla. Ngoba siwumsebenzi kaNkulunkulu wenza umsebenzi wakho ikhaya lezwi kuba sihambe kulo. Ngiyabadabulela abangahambi kulo. Kodwa ngiyabafisela abangakaze bahambe kulo ngoba balazi ikhaya lezwi.
kodwa sebelazi base bayaphuma ngiyabadabulela. Ngoba baphumile emsebenzini uNkulunkulu afuna sihambe kuwo ukuze singene ekhaya ezulwini. Ngikuchazile ikhaya lezwi. Ngathi ikhaya lezwi, ikhaya likaLizwi, uLizwi uJesu. uLizwi waye kuNkulunkulu, uLizwi unguNkulunkulu. So uLizwi njengamanje usezulwini ekhaya lakhe. Wayesakhalela ikhaya la emhlabeni wathi ikhaya lakhe ngoba ikhaya likaLizwi. So ekhaya lezwi sidlizwi. Ekhaya lezwi uexperience ukuba sezulwini usemhlabeni ngoba ikhaya likaLizwi. Bese bephumayo abantu ekhaya likaLizwi. Bafuna ukuyaphi esikhogweni. Esichaze le ndawo ukuthi uNkulunkulu ecebile ngesihawu. Efesu 2 verse 4-7. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu. The God who is rich in mercy. Ucebe ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. Sathi sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu. Lithi kungomusa ukuthi nisindisiwe. Besifile sonke bazalwane ngenxa yezono zethu, kodwa wasenza saphila ngoKristu. Wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu. Sesihlangana naleli lithi ukuphila kwethu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Sivusiwe bazalwane, sahlaliswa naye ezulwini. So ke uyangibona nje ngoba ungibona ngamehlo enyama. Ngoba ngamehlo kamoya ngikho la. Ngihlezi ngakwe sokunene sikaNkulunkulu ekhaya ezulwini ngifihlwe kuJesu. Nami ngiyabuka ngamehlo enyama awukho la. Umuphila impilo engcwele uhlezi ezulwini. Yingakho umpostoli ebhala ethi angisayukwazi lutho ngawe olwenyama. Sihlushwa ukunaka izinto zenyama, sinaka izinto zayizolo. Kuthi usibani izolo wenza ukuthi. Akazange wazositshela ukuthi usesindisiwe useyilahlile lezo zinto. Uzolokhu ubamba udongo. Usibani ayiphethe kahle. Usibani bayisoka. Uyilo namanje. Awazi uzohamba ungena ezulwini usala ngoba wena ufuna ukwazi umuntu ngokwenyama. Apostoli Paul angisakwazi umuntu ngokwenyama. Ake sifunde ukudlula kumuntu. Simbuke umuntu kwelikamoya. And mombona kwelikamoya engaphila impilo engcwele uzombona uzomvezelwa. Lithi ke lelizwi sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu kungomusa msindisiwe wazivusa kanye naye wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu ukuze kuthi ezikhathini ezizayo abonakalise indebe enkulu yomusa wakhe ngobubele ithina uKristu Jesu. Ngakho ke bazalwane uverse 34 wethu kwanamhlanje bongani uJehova ngokuba muhle ngokuba umusa wakhe umphakade. Umusa wakhe awunasiqalo. Umusa wakhe awunasiphelo. Ngokuba umusa wakhe umephakade. Athi mayibhala umbhalo wokuba 103. Athi mbonga uJehova mphefumulo wami. Ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Ile msebenzi enza sibone ubuhle bakhe. Ungakhohlwa imisebenzi akakwenzele yona yomusa. Khumbula ukuthi ngithini. Ngoba seRoma 11:29 akaguquki eziphiweni zakhe zomusa sinikeze zona. Ayakaguquki wena ushiyayo uzishiya uhamba. Mbonga uJehova mphefumulo wami. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena uthethelela zonke izono zakho. Yena uphilisa zonke izifo zakho. Azakhulula ukuphila kwakhe kubudisweni. Akuqhelise ngomusa nangokubeka. Niyawazi umqhele, crown ifakwa la ekhanda umqhele. Ufika kuthethelela izono, akuphilise ezifweni zakho, abese kuqhelisa ngomusa nangokubele. Uthi uqhamuka nje ubone noma ubani lo muntu wenzelwe uNkulunkulu ifavor. Umusa kaNkulunkulu umile phakathi asikhathi. Baba ongcwele babongileyo siyathoba phambi kobuso bakho siyabonga. Esesikuzwile siyabonga. Siyabonga izwi lakho yalenza.
nemkhuleko yethu yayiphendula. Ngoba ngizitholile ngikhuluma izinto ezinye engazazi, ngoba vela ngikhuluma mina ngihlezi phansi usebenzisa lo mzimba. Ngiyathandaza Nkosi kuba ilona loyo phakathi kwethu esezwile enze ngoba umusa wakho umi phakathi. Konke lokho senzele khona ngoba ucelile ngesihawu. Sasifile ngeziphambeko kodwa ngokuceba kwakho ngesihawu wasivusa, wasihlalisa neNkosi uJesu embusweni wakhe ezulwini. Siyabonga Nkosi nikeza udumo. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Ngesonto edlule usifundisele imfihlo ebifihlakele. Namhlanje usifundisa ngomusa wakho. Iba naloyo Nkosi sangenile emkhosini womusa. Siuqonda umusa. Siziqonda izipho zomusa esiphezulu ukuthi wena uguquki kuzo. Usise lona loyo Nkosi oyilalele le nkonzo manje. Nozoyilalela ku WhatsApp ayibuke ku YouTube. Ukuba Nkosi angazilanduleli ngosuku lokugcina. Sinikele ukuphila kwethu kuwe. Siyamangala sibona abantu abasuka kude eDazenhoek beze la behamba befuna izwi lakho. Thina mhlawumbe sigibelanga nemoto sabe ngenyawo sasilahlekelwa ngamali. Siyawubona umusa obonwa abantu abasuka kude na. Bayoma ngosuku lokwahlulelwa, sahlulelwe yibo. Bethi ngasuka eDazenhoek, ngasuka endaweni ethile nendaweni ethile. Ngathetha imali engaka ngoba ngifuna uNkulunkulu. Wena awuchithi ngisho imali kodwa uyalova ungeze enkonzweni. Bese sihlulela Nkosi sisize. Siyabonga ukuthi uyasifundisa uzavulela izulu ukuba kungabikho noyedwa ozolahlwa nesithe singusathane. Dumo lonke silinikeza wena. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula amandla